Hayi bompopo. Hey, sekuphele 3 days. Umfana wami lutho kubuka. Hey mama, ngiyafisa nami ukuba ngazi imvume yethu ngaphandle kwami. Yabo manje. Angisena choice. Sekufanele ngihambe ngiyomphotha emaphoyiseni. Hey mama, ngisacela wenze njalo impela. Ngibe ngiyambheka nami. Wenze njani Cebo? Jakho uba manje. Jaha, mina. Ngathi akhohlisa ngisamuntu. Lungile bro. Just free moto wakho wangapheli. Sacela ungilokisa quickly ku Facebook. Yedwa yazi password yami. Rich. Usibayiphi nje sizakuvuma inkathi yakho. Lutho bra. Bu. Foni yami nje le. And futhi ukhepha uthe kwami lo. Ish. Ya ne. Winile Betway. Fanele samkodakhe. Ngiyamalini ke mngani wami. Wow, uyadlala manje. Kodwa kuthini? Awubinjaya yami. Okunyana noma uFirani wakuthenga airtime, ufonele theni yakhe yabo. 50 rand. Hayi ngisho 5000 ube wine u10k wonke. Hayi. 50 rand alright for wena nje yami. Yazi le mali le ngisafuna uyisebenzisa ngakhe room lami lapha ekhaya. Bengithi uzothenga i-tombstone kabhuti wakho. Ini? Izozobasha umnganami. Cela kuba ufuna umashesi ubabili. Mina ngibhorekile nje. Woza ke ngizodlala nawe. Okay. Andiphiwe ethi ngivuma nensini inkonzo yami. Awusangidabuke noma sengishonela ubhuti wami Pinki. Ungiqome ngenani. Hawu, ubhuti wakho ushonile, ushone nini? Awukagcina imtholile ngoba bedukile ngaziwa. Hayi. Cha. Usadukile namanje sikamthuni. Hayi nqa wena indawo besihlimu ukuthi ubhuti wakho ufile pho. Hawuphi ungahambi mfethu. Yazi bethi ngiyakuchama mina. Eish. Wrong joke, ne? Anina mantombazane, anisabulahleka, nyapi nje. Siyasiphaza bhuti. Wani ngacelanga mina ngizonyela esitolo. Ubhuti wakho ugentleman. Yethani kumini imali, ngizonyela esitolo. Kantanani imali? Kudukani. Hey ndoda, ufuna imali yami njalo. Imali yakho ibenze njani? Alright la ikhanda noma zibuye zithi mzala. Ubhuti wakho yena umthengela yini i-tombstone. Hayi ukugodola. Ini? Ungakhohlwa ukuthi ubani wazi ukuthi kwenzakalani ubhuti wakho. Khuluma ngani cha? Listen. But we don't judge. Ade ngifile ukubhoreka. Yazi TikTok longela ngibonile igame ebizwa ngokuthi we listen But we don't judge. Ya ngiyazi leyo game yakho. ngokuthi ubhorekile ke asidlala ngizoqala. Okay.
Mina Lungelo esikoleni. Sakubona ngathi ngicela isizo. Ngahamba-ke ngaya e-toilet. Kwamele wayibhutshwela ngingafika e-toilet. Yo. Yimi lo. Ngasinda bange-under yami. Yo. Awu ndoda. Ingakho shothi ngaleya mday ibhliwela lengena ey'nqeni nje kuwena. We listen but we don't judge. We don't judge. Mina ekhaya mfethu angashiya lona lohlanya yabo. Kodwa sikhuluma nje lelo hlanya lisekho. Sengaligqiba eduze ihlahla igcikeni. Sijajana. Sewithenya yakho futhi manje. Ngezi izinto Lungelo. Izinto. So mina ngicela malini-ke kulo 10k. Awasimele vele ngiqale. Ngicela imfihlo yakho. Cebo mfethu. Yazi bengithi umngani wami. Ubafo wami. Nguyena. Ingakho ngiyicelela nje 8k kuphela wena thathe le esalayo. Okay fine mfethu. Sambeni sekhaya. Nginikeza leyo mali. Nayo nje inamba yami transfer. Shit. Inkinga sengiyikhiphile already. Siwucash. Okay, yazivalisekile. All right. Wena uyaphi? Yodlala ibhola emgaqweni. Yokwenzani? Wena ungangihlanyisi. Ufuna umahlelo nje ngibona ubuselaphi. Kodwa anti, umuntu emisa engadlanga nokudala nathi nje. Anginandaba, awubuye. Kodwa anti, ngizokufaka impama amaxolana obongiyaxolisa. Izwe libungalo nje manje. Lungelo. Yini ngala? Siyaphi thina ngapha ehlathini? Hayi imali ayikho ekhaya. Ayifihla khona la emahlathini. Khona hayibe 10k emahlathini. ikhona yabo lela hlamvu lelibo hayibo imali. Akuyena upinki lo ya. You say you're taking the number so what please have yours? Ngizomilisa kwenzela inamba yami. Mina ngenza noma yini for wena. Angihayizima ungakhela bona. Amanzi amancane lawo. Nangaka ngishikanga ukwenzela ingqobo. Sigone yokuqala. Shoda lezi eziwu9 njengasho nomnyuki. Phi uba manje lenja le. Awuhlangena lokho Lungelo useni boyfriend yami usena futhi bhuti wami. Ya njengoba ubona mfethu nisihlama uyithishu wena etoilet so papala. Ngifana. Ngicela phi. Asike sajole Lungelo. Isize sibaqede waze qhamuka umuntu. Ngibonana ngempela ubhuti wakho. And manje bro ngisize sibambele umgogo. Sibaphose khona. Wavele bakusizile wafa bona. Nawu uzofa. Komali mina engifihlela emahlathini. Nangabantu bohlela uthi ungibulali Lungelo. Hayi monster Lungelo. Angithi uthe uvunishe. So manje soshare nalemfihlo yethu. Hayi lutho. Mina amdala. Ufune lutho nemali yakhe igcina. Awazi ukhamba. Sibabulele labantu sokuzomela sibangcwala. Ungazongihlanyela mina ngabulela red. Mina ngifuna lutho ngihlangene nale nto le. Hayi bo baba. Sisonke kulena. Singababulali. Ngihlanyela. Ngilethi namba yami ungeke phansi. Hayibo. Sewephelele. Lungelo. Baphi? Akusenendaba lokho. Angithi wena unqabile ukuthi sibangcwala.
Some wounds don't bleed. Some pain doesn't make a sound. Some people are fighting battles you cannot see. And sometimes silence is the most dangerous place to hide. Hayi bo Cebo. Bahlala wajula nje la. Ucabangani? Mase somfana omncane kunawe. Ngathi la mfana zemqashukele ekhanda. What if siboshwa so2 lento enziwe uyena? Hayi bo Cebo. Anginayo ibhuti eyigwala mina. Ungasaba leya nje ulungelo wena. Umuntu wabulala ubhuti wakhe. Mina ngiyini ke mina? Naku sumenza ingozi ke lo lungelo wakho. Yekuba igwala bhuti ahambe uyopakisha kusasa umncabo kwaPinki. Konje kusasa umncabo kwaPinki. Yabonayo, phindela emakhaya bhuti wami. Mina ngizokujola next week. Lindy, sengiyopakisha. Angeke ukuye nami emakhaya. No, when I go, I need to see my friend quickly. Uthi ngiphathele indaba ezishisayo. Nemkhosi. Ngiyayithanda umkhosi. Manje uzenza ngcono kunami. Uqalisa abafana abancane ngayo. Yolanda, ngempela Pinki sesishile emhlabeni. Ya, kasekho emhlabeni nokubonga. Thina kumele sizame ukwamkela lokho. Into ebengithanda ngayo, ubengafuni ukusikopela isibhedlela esifundise nje kuphela. 1 minute umuntu unazi nje akasekho. Apha isayenzile ukuthi nje case kaPinki. Kodwa nje into abakwazi ukuyenza ukuhudula inyawo kuphela. Ngicela uvuke. Ngisakwazi mina lonke lokho. Ngemaphoyiseni. Ngiyakwenze lo doti cha. Ngikhathele mina manje. Ngithe ngiyawuzuwenze lo doti. Angeke mina ngizwe ngawe lonke. Mina futhi ngathi uyakhohlwa ukuthi mina ngimdala kunawe na ngikusabi. Ngemaphoyiseni. Lungile bafu. Wenza. Akuwena lona. Ngisho uthathi mina lo. Hey. Kufuneka amaphoyiseni ngizisa. So silanda sikho. Kaze seza ntuseni. Athi ngifuna isamba sami. Hello babe. Ngisestopini ecabanga ngilinde i-taxi. Angithi uyazi singakuthanda sengisamba sami. Ngiyakuthanda. Yabona baby, uma sesihlangana for the first time, singibona face to face. Like I'm going to steal your hearts. Ini? Still? Angeke kehla ngiboni. Shothi ngempela niyathuthana kulezi insuku. And then avali ifoni kufona mina. Thinga kuphela. Hayi. Uthi umuntu sesingileki ukuphinda ubone ngithola ku Facebook. Hey, umuntu usecishe watshontsha manje. Hey. Afuna. Bese ngithi kuqonde noma aqonda nazi.
sure womiwe mngani wami. Ya. So mi wangithi. Ya manje sizophuza. Yo. Phuza or die. Yeah. Good boy. Yeah. Yeah. Good boy. Good boy. So nyiwe futhi ufuna ngiphinde ngichame. It sips from your bones. Zibeze. Unamandla to bury your enemies deep. Mina ngakunika konke lokho kodwa-ke every power multiplies. Angidingi okuningi, ngidinga only that friend of yours body. It will buy distance akho zonke and keep you safe. Choose wisely, ubunzima sonke siyabuthola. Ivo, ex-yakhe kudlale. Ivo, ex-yakhe uzodlala phela lo. Ivo. Ngani ngiyokhona ukuthi ngibonani. Ngibona ubuso be-ex yakho kulesihlalo abantu abalahlekile. Ex yami. Usho yiphi Mahleng? Usho Zitha? Hayibo ke, uZitha. Wajana yini uZitha phela uZitha beyicash yakho kuphela. Ngikhuluma ngoCebo mina, uCebo. uCebo. Iyo, kaze kwenzakaleni kuyena? Yo, manje sekulahleke 2. Ayisho nendawo ngisiya. Su. Uba nomunye manje? Nabhuti omncane, omngane ex yakho uNdlozi. Bekumele uthi ubhuti kalungile omncane. Finish. Why faka nama ex? Why? Insufficient airtime to make a call. Please load airtime. It is now confirmed that the remains found belong to Tolothamin. Police now believe Lungelo Machozi is linked to multiple matters, including those of Ndrimiso Machozi, his own brand, Tolothamin, his friend, and Pingu Kozai, who was laid to rest last week. Kazuqolani nganabafu awujesu mawakho uzomnuka Jesu ukuthi bangathatha lento kwakhuleka ngayo kunini ngimvela kunini ngimbuza Safasa phela isizwe simnyama. Hello Ndabeni, unjani sisi? Agnes, uqala usevela walahla njenganabuselaphi. Ngiyasaba ukuthi sombona sisimbona kwipage laMadla Chris eseyizingcucu njengoCebo Dlamini. Ehlisa umoya sisi, uthini kwenze njani? Phela ngazumeka mangithi ngiyaphopoma kaSebo. Uyazi uXolani, kade ngimthumile. Ngiyacabanga sezofika lapho. Agnes, ngijwayela kabi wena. Izweli libanga ngakho usufuna kulahleka kimi ngani? Awuthumi ngane zakho. Xolani uphuma phi?
In fact, hamba ukhinduka ibhamba ube ngoba uzo. Ngiyodlala. Bese ngifuna uhambe Agnes. Yaxolani, woza la wena. Ngiyacela ungamshayi, kade thunywe yimi. Usakhona kanti wena? Wena, ngithe woza la. Ufuna ukungishaya ani? Angeke. Phakathi kulinga indodana yakho Lungelo amaceleni amaningi. Bayibulala indodana yakho ungeniswa kanye nomngani wakhe ucela. Ulungele yena wabulala iphinde isiphoso wakhe empethe last week. Hayi ngiyazi. Ulungele indodana yamanye umbulali. Hayi ngeke. Mhlawumbe umndeni ngiqinisile. Manje ngithole i-revenge kuLungelo. Yeka afike cishe ukumbulala. Ubulala lo muntu bese izobe intombi yami. No, you can't get away with it. Amaphoyisa awenzi njalo. Mara kodwa ngisizile ngangamtshela umndeni ukuthi bengishelisisi wakho uPinki. Ngiseyidate le number zini. So, ngafuna isebe yakho. Ngizobe ngisebenzela inamba yami. Hayi mina ngenza noma yini for wena. Angihayibe uma ungangeka bona. Amanzi amancane lawo. Nangaka ngishika ngokwenzela ingqobo. Vele ngimfonele futhi umndeni. Vele siyenze operation revenge. Ngikhalela imali yami nje mina. Ibifora nje naleya movie ngiyawazonda nje nama-horror movie. Bengayona i-horror, bekuyi-thriller. U6 no9 lo, nayo nje ibithusi. Abantu bese bebulalana nje for no reason. That's nangithusa yini? Bengifunda la online and according to this psychology article, if umuntu kills once, she or he doesn't get caught, kubalula ukuthi aphinde futhi. And it gets easier each time. It's like ingqondo vele adjust. Yo, shithi vele kube nje i-normal for bona. Yeah, kuthiwa villains are born. But I think that actually pain, trauma, betrayal, silence, it all adds up. Ayibo ayana, ya movie siyibukile kwenze yadula. Sohamba yosesha. Bafuna isihlangane endaweni eqashela nje ngempela. Orin, nemali ama-restaurant. If ungaqhamuka uLungelo la ex yakho singenza njalo. Yazini, ngivela ngigwaze manje bengicaphuza emgodo efana noLungelo ngisimase ngitshela nawe manje wahle isicafeke. So babe ukuthi angikhululekile nje ngoba ngila angikhululekile nazi. Ngiyasaba. Yazini, ngongani mfethu? It's over. Mina ngaze ngajona amantombazane. Ngamana hambe bana ikwala sabu. Bon, yazi ngikhathazekile. Abantu sebathuma nje amasokisi kulezi nsuku. La bengihlala khona elwazini kuvele kume khona imoto ebomvu. Uma umuntu akhombe ngesibhamu kufaka phakathi, mase ungasaphindi utholakala. Usho nje Bondla. Hey, omama abathathu, izingane ezinhlanu, hey nobaba ona36 kuze umanje abakazi batholakala. Yo asiphephile. Abantu bayathunjwa, bayadayiswa, kuthwala ngabo yo asiphephile. Hello ma.
Ngiyaxolisa ngisendleleni sengiyangena egeyithini. Usayathetha umfazi njalo? Yebo uyathetha uthi mina ngisazula abantu emsadi wami. Hayi kodwa uqinisile uyosayivula bonathi. impilo lena namnikazi ungasubusa banima sekwanele manje mda kanti mina ngangithe kanti mina ngangone lezi ngizwa abantu betithatha lento kaphile umuzi ithathile uzophilela wona ukuhlukumeza uma ngabe kuthiwa imali khona kasembi nathi ungise khona mhlawumbe ngizogqoka nehembi sathana ubhokile uveze inzipho zikahembe. Lakushonela kusasa le kodwa ngeke ngizame mina ukwehluleka ngoze ngifele khona lana ngisazofaka umoya ena ngeke ngivume mina ukuhlehlela ngibushele emuva laba ngisazofela kubona akukho kudlula ukufaka amandla ngibekezele bengqilaza umfana osebenze kwikhandla ngikose ngifike mfuma phela ngikho kuthakathaka sithe samzandamawayo banye ngathi bayangithanda lapha inzondo igcwele ikhanda sekwenze njani manje bazofuna nabantu abangaka kwami ulasukalahla kwangena mina kwadlala ifilimu bazoqoma iqiniso masenquma ngiqeda ngiqala ngamula ngivula indlela thula umsindo ulalele mina ngiyingoma kini intansiswa yimlo yimi inkunzi ngiphume 150 wafela ubala angaqedi labafana ngibanqeni angaqedi labafana ngibanqeni when I'm down rappers be like nigga what you doing vele I'm going lapha ngingqeni Lungelo siyayiqeda ukugcina namhlanje Ungazi kahle wena. Awukazi wangazi. In fact noba uthiwa ngazi nangazi. Abo ubuthi ayikhaya. Azivele zilime ziyetsheni. Hayibo umpopho Say looks the baba mashile manje sana Hello sis ngicela uzeka kwami amaphoyisa adobeka amaphoyisa asatholathini yokuthi indodana yami waqatshelwa la egcekeni. Anonymous tip-off led police to the discovery of human remains at Majosi family home in KwaZulu-Natal. The remains are confirmed to belong to Ndumiso Majosi.
Police confirmed that Lungelo Majozi remains at large and is considered armed and extremely dangerous. Uzungibale nam, emakamena